EzikaMthaniya, ngiyacela. Ngaphambi kokuthi ugubhe usuku lukaMandela kumele sibuze ukuthi yini esiyigubhayo. Uma sesinayo impendulo yalowo mbuzo bese sinquma ukuthi siqhubeke nenguqulo version yabamhlophe yomlando wethu noma siyayilungisa. Usuku lukaMandela lukhona ukuze lusebenzele izingqondo ama-apartheid agents kanye namanye amazwe. Emuva komgunyathi yokushintshela kwintando yeningi, babheka nje ukuthi abamnyama bayabona noma cha. Ngabe sebekutholile lokhu kukhwabanisa okuyingqophamlando, ukukhaphela. Ngokuncoma nokugubha usuku lukaMandela bayazi. Ingqondo yabomdabu isalahlekile. Kumnyama ebusweni benkawu. Khumbula njalo. Umcindezeli ubengeke abe namandla kangako ukube ubengahlanganyeli nabacindezelwe. Amaphiciphici asidayisayo. Njengabaholi bakudala. Inkatha. IFP eyanikezwa ithenda yokusibulala. Ama-Askaris ngaphakathi kwe-ANC kanye neminye imibutho yomzabalazo. Namuhla lokhu kufezwa ngokusetshenziswa amaqembu ezepolitiki. Abacindezeli kanye nabahambisana nabo ama-askari bayabheka ukuthi le ndaba kaMandela umkhululi nomuntu owasilethela umthethosisekelo wamanyala usenayo yini imilenze. Lamanga asengasetshenziselwa ukuphatha nokulawula ezikaMthaniya. Okubalulekile. Igama elithi umthethosisekelo alisho ukuyeka ukucabanga. Ungayisebenzisi ingqondo mawubheka imiphumelo yayo. Akulona iBhayibheli, iQuran noma yimuphi umbhalo ongcwele. Khumbula njalo umthethosisekelo awuzange ubhalwe uNkulunkulu. Kodwa ngamanxusa obandlululo, osopolitiki, i-Askaris. Amaphiciphici. Izitha sangempela zabamnyama. Ukhetho lwaseNingizimu Afrika elidlule luyicala elisobala lokukhwabanisa. Ukuba nemihlangano ne-ANC kufaka kanjani ababulali bethu embusweni? Iphi intando yeningi, intando yabavoti? Ijeni iyimoto evumela lokhu kukhwabanisa. Iqiniso. Amanyala lento. Isikhathi sokuziphendulela kubantu sesifikile. Ethimbeni leCodesa. Kubo bonke abahlala kulo, benzela inhloso eyodwa futhi inhloso eyodwa kuphela. Lokho kwenzelwa ukuthi kuqhubeke ukufuduka, ukuhlukumezwa, nokuvalelwa ngaphandle kwabantu bomdabu abamnyama nokuxhaswa. Kunezinqumo ezimbili eziyinhloko ekuphileni. Ukwamukela isimo njengoba siyiso, noma wamukele umthwalo wokuzishintsha. Isikhathi sokwenza manje, awekho amaqembu epolitiki azokhulula wena mdabu. Kuphela esingakwenza uyikuthi silwe sisebenzisa izinombolo zethu. Bohlanga, ezikaMthaniya animkweleti lutho uMandela ngeqhaza lakhe emzabalazweni. Baningi abanye abohlanga abakhokha ngezimpilo zabo, kodwa namhlanje imindeni imiphakathi yabo ayinalutho abangalukhombisa. Bahluphekisa okwezinja. Esikukweletayo lawo maqhawe, ukuqinisa, ukweza, ukuzuza abakufelayo. Ubuzwe bangempela nezinzuzo zakho. Asizukhutshelwa ama-foreigner nosopolitiki. Ungafunzi izingane zakho lawo manga owadlayo. Bavulele ubuchopho iqiniso, ukuze bangaphindi amanga ayizolo. Faka ulwazi olufanele. Qala ngokubandakanya iPhimo ecosystem empilweni yakho.